Angibelele kwamukela kwi-channel yakhe ngonqaphambili ngifike igama uPastor Weningi. Before I go deeper, ngifuna ukuchaza la ukuthi why uPastor Weningi, why igama Pastor Weningi. Abantu abaningi when they think of le gama bacabanga ukuthi maybe this is just a stage name noma igama nje lokudlala. No. Originally ngupastor nganza ukuthi ngumuntu ofundisa ngezwi laNkulunkulu, ngumfundisi. Ngenxa yokuthi ke ngibe kuma platform public spaces on radio njalo njalo la sisuke sithulula khona indaba kaNkulunkulu la iqhamuke khona igama sifundisa mhlawumbe emaradweni ngezwi laNkulunkulu bese bethi I know wena uPastor Weningi. Ikhonze eZayoni nganza kwethu ngiyisayoni, ngumuntu kamoya, sibantu bomoya eZayoni, sibantu besikhalanga, sibantu beyiguqo, siyathandaza ngamandla eZayoni. Sinendlela yethu yokukhoza uNkulunkulu eZayoni, sinendlela yokwenza izinto eZayoni. Kodwa uma ekuzizwa kwizwi laNkulunkulu, I preach the word of God as straight as it is. Anginanazi, angicwecwe, ngishumayela njengoba njalo. Futhi mangishumayela ngishumayela eZayoni kuphela, ngishumayela nosindisiwe, usonto kasindisiwe ngishumayela, nosonto weseli ngishumayela, nosonto apostoli ngishumayela, nosonto noma nguliphi ibandla. Anginendaba ukuthi umhlophe noma umnyama, but izwi laNkulunkulu silithumela kunina. Uthi uMarko 16 verse 15 uthi uJesu wathi, he said to them, go into all the world and preach the gospel to all creation. uJesu la utshela abafundi bakhe ukuthi ke hambani emagumbini amanye omhlaba nifike nidlulise lezi ndaba zombuso kaNkulunkulu kuzona zonke izizwe noma izizwe zonke. So nami ngishumayela, angishumayeli specific iZayoni noma abantu abakhonza iZayoni, kodwa ngishumayela wonke umuntu osezana nongekho eZayoni, womnyama nomhlophe, womncane nomdala, wesifazane wesilisa, asikhethi la sikhona khona. Uma uNkulunkulu evuma ukuthi sikhulume ngezwi laNkulunkulu, sikhuluma ngale kokunanaza, ngale kokukhetha, ngale kokuchema mhlawumbe nokuthi mase sithule izwi laNkulunkulu sisabu la mhlawumbe la ngoba laba manje I know silishali njengoba linjalo, asihluza silishali njengoba linjalo bakwethu, as minus izwi laNkulunkulu linjalo. Kanti ke ingako nguPastor Weningi usho ukuthi when I preach the word of God to all people. Kanti namhlanje la engifuna ukuthi sigcile kona ngaza ukuthi udaba lwe-spiritual gift. Sike sakhuluma ngama-spiritual gift. Abantu bakhuluma ngama-spiritual gift but they don't understand ukuthi masikhuluma nge-spiritual gift kahle hle sikhuluma ngani, ubani onaso, ubani ongenaso. Kanza kwethu wonke umuntu une-spiritual gift, wonke umuntu une-spiritual gift, wonke umuntu une-spiritual gift. Understand that wonke umuntu une-spiritual gift. Lokhu sizokuthathela ke ngeBhayibheli, bengizokusho nje ngale kwelona ngale ngokwe-wisdom kanza ukuthi ngokuhamba noNkulunkulu siboneni, sa understand it, but now bazothi I know ukhuluma into esuke ekhanda. Sizokuthathela from the Bible kaNkulunkulu ku-Act 2 verse 16 and 17 ithi, no, this is what was spoken by the prophet Joel. In the last days God says I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy, your young men will see visions, your old men will dream dreams. So in the uNkulunkulu la in short issue ukuthi uNkulunkulu la ngeyikhathi zokugcina noma ngalezo nsuku ngizothulula umoya wami kubona bonke abantu, not certain people, not specific people, not abantu abakholwayo, no, kuwona wonke umuntu, akafaki athi kwabakholwayo noma kwabangakholwa noma kwabasindisiwe noma kubona bonke abantu ngizothulula umoya wami. Usho wonke umuntu nani une-spiritual gift. Usethi ke la amadoda namadodakazana ayopholofitha noma ayopholofitha, bese kuthi amadoda amancane wona akwazi ukubona imibono, kuthi abadala baphupha amaphupho. Asiphinde sisho ukuthi masikhuluma ngama-spiritual gift ngaza kwethu iphiwo ayifani. Sineyiphiwo ngokuhlukahlukana. Lokhu ngizokuthathela based kwiBhayibheli, even if besingaliye iBhayibheli, but due to the fact ukuthi sesihambe noNkulunkulu indlela isikhathi eside, sesibonile ukuthi ngempela iy'phiwo zikaNkulunkulu asifani ezimbatha abantu. So uma sibheka la abaseKorinte, 1 Corinthians chapter 12 verse 28 and 30 uthi futhi uNkulunkulu ubeke kuqala abapostoli ebandleni, okwesibili abaprofethi, okwesithathu abafundisi, bese kuba ke izimangaliso, bese kuba izipho zokuphulukisa, ezokusiza, zokuqondisa, izinhlobo ezahlukene zezilimi. Bonke bangabapostoli na, bonke bangabaprofethi na, bonke bangabafundisi na, bonke bebenza izimangaliso na, bonke banezipho zokuphulukisa na, ingabe bonke bakhuluma ngezilimi na, bonke bayatolika na? No.
So into evela la uNkulunkulu namazama ukuzivezela na ukuthi kunama gift ngokuhlukahlukana kwabantu ebandleni. Kunabantu abakwazi ukuthi bona babe ngabapostoli, kube nabantu abakwazi ukuprofeta ababona inkinga zabantu, kube nabantu abakwazi ukufundisa, it's a spiritual gift. Kube nabantu abakwazi ukwenza imangaliso, kube nabantu abakwazi ukuthi babe nezipho zokuphulukisa, baphulukise nje, kube nabantu abakwazi ukuthi beqondise, abanye bakwazi ukukhuluma ngezilimi ezahlukene. Akona wonke usigifted to speak with tongues. Abanye ingake sibuze bangabapostoli nabonke noma bangabaprofeti. No, akusinjalo. Siphiwe ngokuhlukahlukana kwethu. Ukuthi ngokwezipho zethu asifani kanza kwethu. Kungenzeka kanje ngamanje ukubukela ivideo le wena unesiphiwo soba ngumpostoli or unesiphiwo soba ngumprofeti or unesiphiwo soba ngumfundisi or unesiphiwo sokwenza imangaliso noma sokuba nesiphiwo sokuphulukisa noma sokusiza abantu noma sokuqondisa. Mhlawumbe unesiphiwo sokukhuluma ngelimi, mhlawumbe unesiphiwo ukuthi soba ngumpostoli. Iyona uNkulunkulu ayibekile noma isipho sokutolika njalo. So izona zinto lezi uNkulunkulu asinikeze zona. Kanti la ngifuna ukuveza futhi ukuthi masikhuluma ngama spiritual gift lenza kwethu, ama spiritual gift uNkulunkulu asinikeze asebenza ngokuhlukana. Romans 12 verse 6 and 8 uthi sinezipho ezahlukene ngokomusa isiphiwe wona. Uma isipho sakho kungokuprofeta khona profeta, stick to prophets. Uma kungokholwa kwakho, uma kungukuthi is to serve, uthi serve, just serve, focus on serving. Uma kungukufundisa, fundisa. Uthi uma kungukukhuthaza, khuthaza. Uma kungukupha, ipha ngokukhululekile. Uma kungukuhola, hola. Uma kungukukhombisa umusa, kwenze nentokozo. So ilento leshini nje manje, if when you are gifted as kuba ngumprofeti, just prophet. Don't try to heal people, because when you now start to wanna heal people, uzolapha abantu ungabalaphi izona ngoba manje sofuna focus entweni engasiyo. Uma ungumelaphi, uNkulunkulu ekuphi gift yokulapha, mhlawumbe akakuphange uprofeta. Don't look for prophets, because endapho umuntu eyofaka izizwe noma uyothwala ithole ukubona inkinga zabantu kanti uphiwe nje ukuthi lapho umuntu akafika kuthi azazi ngento ekhanda uthatha amakhambi umnikeze uhambe uphile. Yabona, that's a gift. Uma ukuthi ukukhuthaza abantu, to motivate people, just motivate people, encourage people. If it's to teach people. Don't want more, because that's why the problem is yokuthwala, yokwenza yini abantu sehambile wayiNigeria ofuna into zokuthwala noma usehamba waya wherever la ngaya khona just ufuna izinto zokuthwala ukuthi akwazi ukuprofeta nokwenza yini. No guys, focus kulento isipho sakho. Futhi engifuna ukusho la ukuthi umuntu kumele asebenzise leso sipho sakhe ngendlela esuke ifanele. Uma sibheka abaseKorinte 1 Corinthians chapter 12 verse 8 and 10 ithi ke omunye unikezwe ngomoya umyalezo wokuhlakanipha, omunye umlayezo wolwazi ngomoya ofanayo, kodwa omunye ukholwa ngalowo moya, omunye izipho zokuphulukisa ngalowo moya, amandla, esinye isiprofeto, omunye ukwahlukanisa imimoya, omunye ukukhuluma ngezinhlobo ezahlukene zezilimi, bese omunye ukuhumusha ilimi. So bakwethu la uNkulunkulu sisebenza with one spirit but different gift under same spirit. Sinemimoya sonke, sinomoya sonke, kodwa omunye ngalo moya lo ukwazi ukuthi yena edlulisa imlayezo noma ebe nomlayezo, abe nokuhlakanipha, abe newisdom. Omunye yena abe nolwazi, omunye abe nokholwa ngalo moya, omunye akwazi ukuphulukisa abantu ngalo moya, omunye abe namandla, omunye akwazi ukuprofeta ngalamandla ngawo lowo moya lowo yi-one kaza. Omunye ukwazi ukuhlukanisa nemimoya ukuthi lo umoya so lo nomoya so ngawo lowo moya lo kaNkulunkulu sike sikhuluma ngawo. Noma omunye ukhuluma ngenhlobo zelimi but still under one, si-operate nge-spirit esi-one sonke, bese omunye ekwazi ukuhumusha with same spirit. Kodwa nganza kwethu okunye ngifuna ukusho ukuthi akekho umuntu ongcono kunomunye. Kulala kuwo sinama spiritual gift ahlukene, but akekho ongcono ukuthi mina ngoba ngiyaprofeta ngingcono kunongaprofethi, or ngoba mina ngiyaphulukisa then ngingcono ngoba lona akakwazi ukuphulukisa ukwazi ukuprofeta. But no, nganza kwethu akekho ongcono. Hamba ufunde lana 1 Peter chapter 4 verse 11. If anyone speaks, they should do so as one who speaks the very words of God. Uma omunye ekhuluma abakhulume njengomuntu bemunye, njengomuntu omunye ngalezwi likaNkulunkulu. If anyone serves, they should do so with one strength, with the strength God provides. Ngisho ngamandla kaNkulunkulu esiwanikiwe, so that all things God may be praised through Jesus Christ. To him the glory and the power forever and ever. Amen. Yabo, so izona ke lezi uNkulunkulu afuna ukuthi sizenze okwesikwenzayo. We are prophet lo lona wenza ini but sikwenze in one accord. Kanza kwethu because of
we operating with one and the same spirit, sinemimoya sonke noma sinomoya sonke esuke operator ngawo, kodwa wena umoya okwehlela ukuthi wena ukwazi ukuthi utolike noma uinterprete noma uprofet noma ufundise noma usiza abantu noma encourage abantu. That's how God has designed each person. Sengivala ngaza ukuthi ngifuna ukusho ukuthi wonke umuntu okhona unomoya, wonke umuntu unomoya, omunye unomoya wokuphupha, omunye unomoya wokuinterpret lawo maphupho, omunye ubona imibono, omunye unamandla unepower yokuinterpret le mibono sukuyibonile, omunye ukhuluma ngezilimi, bese kuba nomuntu ophiwe ukutolika lezi zilimi, omunye uyaprofeta, omunye uyaphulukisa, omunye uyasiza. Iwona ama-gift esinawo ngaza ukuthi sonke ngokuhlukahlukana wonke umuntu unomoya. Njengamanje wakho is to discover, try to find out ukuthi iwona umoya okwembethe wena ukuze uzokwazi ukufocus kuwo, but don't want more, don't look for more, just stick to what God has given you noma what has been given to you, and then stick to that, and then izoba right. Sizohamba kahle sisenze izinto kaNkulunkulu. Ngaza ukuthi ngiyabonga kakhulu. Mina uma ukuthi ufuna ukungifonela guys, inombolo yami ihlezi khona ku-video yokugcina. Mayiphela video inombolo yami ikhona, ngakwazi ukuthi ungifonele only if when it's said don't WhatsApp me, call me, I'm free guys. You want to interpret dream, you are cool, you can call me. You want to ask certain things, you can call me, I'm free, I'm always free. When it comes to people abantu abafuna ukusizakala, and konke lokhu ngikuyenzwa free of charge. I don't charge people, I will never charge anyone for it's either a dream or ukhuluma nami mhlawumbe ufuna i-counseling. No, ufuna kunento ezikuhluphayo, ufuna mhlawumbe ama-advice, sikwenza free of charge, because we believe in God. God says freely you have been given, freely give, or freely it has been given to you and freely give. So that's what we're doing, ukuthi uNkulunkulu asiphe kona mahala sikudlulise kubantu free of charge. Yabo.